Sanibonani guys, igama ngiNqamile ngiphathele amanqamanqamba kuzokwenzeka kwi-homecoming kule nyanga ka-Agast. Kuveze ukuthi uShobane benoShwabi bazobe sebeyabenza-ke lobu budlelwane babo bomsebenzi omusha bazoqala ndawonye. Kanti-ke uShobane kuzosheshe athole ukuthi cha, impela-ke lobu budlelwane loba buzohamba kahle ngoba kunobungozi obukhulu obahamba nabo. Guys, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uShobane uzothi nje engavula amehlo ebese phakathi shiqi kulo mgilingwane-ke awufakwe uShwabi kuwona kanye-ke nolwazi guys. Kuveze ukuthi-ke kuzobe sekuphushwa umshikashika okucuya-ke ama-organs ey'guli bewashushumbise bewathengise kwezinye izindawo. Ngamanye amazwi mekukhona nje isiguli-ke esishoda ngenhliziyo bazobe sebephuca umuntu o-right inhliziyo yakhe beyise-ke kulo ogulayo ebese beyithengisa ngemali. Into nje evamisile ukwenziwa phesheya kwey'lwandle koda-ke shuthi kahle kahle-ke uShwabi benolwazi bazobe sebethatha uShobane bembeka njengo-upfront man okutheni-ke kushushumbiswe lezi zicu-ke ukuze-ke kukwazi ukuthi kwakhokhiwe imali eceleni ewushompe nesheshayo. Guys, kuphinde kwaveza ukuthi-ke udokotela uHlongwane phela uZethu uzobe siyawusola umgqakazi ukuthi ngeke kwakungathi kune-pattern nje abantu abacwiyayo nje izicubo zabo ebese yalandelela-ke u-girl awuhogele umkhondo aze athole ukuthi cha, singathi-ke umuntu ophezu kwawo wonke lo mshikashika uShobane. Guys, bazobe sebeyabona-ke uShwabi ukuthi ngathi khona umuntu obadla ithende ebese-ke bekhetha ukuthi bayamthumba-ke uZethu. Kuphinde kwavezwa-ke ukuthi-ke uShobane uzobe seyakhethiswa-ke ukuthi intombi ayeyithanda kangaka waze wacishe ukuyishada ngisho ukuyishada unawo wena amandla ukuthi-ke ayibulale ayiqede nya ukuze phela bevikeleke ukuthi bengaveli ukuthi basiphathe phezulu ngalo mshikashika to protect their image guys. So uShobane kuzoba nzima kakhulu ukubona-ke isithandwa sakhe-ke asibophile laphaya esibophele esitulweni. Impela simncenga ukuthi-ke hhayi bo Shobane uyangazi nje yimina uZethu why ufuna ukungenza nje ebese-ke eshawa unembezo uShobane. Kodwa futhi-ke engenayo i-choice ngoba uShwabi uzobe emtshela nje ngqo ukuthi lalela it's either uyamsusa uZethu noma kuyaphela ngathi. Guys, kuphinde kwavezeka ukuthi umndeni wakwaHlongwane uzobe uphatheke kabi-ke uphansi phezulu ubhekana noZethu ongatholakali. Hhayi-ke uNgaraji njengoba eseyiphoyisa-ke yena-ke uzobe engalali ubusuku nemini efunana nodadewabo. Kuphinde kwaveza ukuthi kuzoba khona-ke umlayezo awutholayo-ke efonini uNgaraji othusayo impela okuzomenza ukuthi-ke esikhundleni sokuthi arhudule iy'nyawo amane aqhubeke more ambheke uZethu aze amthole. Uzothi esemtholile-ke uZethu ebese-ke kumele akhethe-ke uNgaraji ukuthi kufa ba, kufa yena noma kufa uZethu. Kodwa phakathi kwabo bobabili-ke kuzomele kube khona-ke okhokhela isijeziso sokuthi-ke bathole iqiniso phela ngalabantu laba ababi kangaka. Kuphinde kwaveza ukuthi uZethu uzophunyuka somehow ebese ephunyekile-ke ahambe straight esiteshini samaphoyisa eyosho phela ukuthi ukapteni nethimba lakhe abahambe beyopequlula ithaveni kaShwabi beyibhekise phansi phezulu. Hey guys, akupheli lapho bazothi sebetholile-ke ukuthi ulwazi uNgaraji esethole nanokuthi-ke uShwabi noShobane bayasebenzisana bobawu-3 labantu. Hhayi ebese-ke beyaboshwa ngenxa yokuthi-ke ukapteni like wamathe nolimi noShwabi like abangani bakudala. Vele naye ukapteni uyisigebengu sephoyisa, wenza ubukhoshokho nje waze wadla ngisho nemali kaNkosanyana waxoxela yena impela-ke uShwabi yonke leyo ndaba like vele babangani nje ababolile kahle kahle. Uzobe-ke eseyalisula icala. Imagine abadedele bonke labantu ethi ababuyele emphakathini okuzokwenza ukuthi umphakathi ushushumelwe yinhliziyo ushawe uvalo ukuthi hawu abantu ababole kangaka abacwiye iy'cucu zemizimba yabantu badedelwa kanjani ngokushesha okungaka. Kanti hhayi kuthini i-justice system iyabheda ngenxa yokuthi-ke ukapteni naye uyisigebengu ngokwakhe. Constable Dlamini uzobe seyaphoxeka abone ukuthi cha banokapteni
mbumbulu ngampela. Nakhu kwalahleka idokodo likaMankonyane manje sekudedelwa-ke ulwazi benoshwabi kanye noshubane emva kokuthi benze isehlakalo esibi kangaka emphakathini. Yo guys, akupheli-ke lapho. Kuphinde kwavezwa ukuthi uVusi-ke uzoyincinca ngama-drugs, ayincince ngama-drugs agcine esevuka esibhedlela. Kanti nomalanga-ke uzobe eseshaya uvalo ukuthi hawu nakhu kumphinda futhi kade esanda ukufihla ubhuti wakhe maduzane nje uSifiso, manje usezofihla omunye ubhuti wakhe omncane-ke uVusi ngenxa yale nto le. Uzobe eseyatshelwa-ke uVusi ukuthi angalinge ay'bandakanye nama-drugs ayingozi, impela athembise ukuthi ngeke aphinde. Kodwa abangani bakhe-ke ngoba vele kade baqala ukubhema, bazophinde bemgqugquzele ukuthi abuyele khona impela-ke ebungozini bokubhema-ke ama-drugs. Sithembe-ke ubhuti omncane uzosifunda isifundo-ke sokuthi ukuxosha abantu abadala ekhaya akulunganga, ngoba ukube besakhona uMankonyane nonina ngabe mhlampe akagcinanga evuka esibhedlela evuswa-ke ukuthi ayiphethe kahle udla ama-drugs. Guys, phinde kwaveza ukuthi-ke uMatron, hhayi uzobe ephoxeke ngokukhulu ukuphoxeka lokhu ukuthi indodana yakhe le ewudokotela isimane nje isifakwa emagameni abantu abanobugebengu obungaka empilweni. Ubengakaze nakanye aphuphe indodana yakhe udokotela umnisi efakwa ejele ngenxa yokuthi-ke manje usenza isehlakalo esibi kangaka. Kwakungcono ukuthi-ke ubekade ebulale uSifiso through i-self defense, kodwa manje mase sekuthiwa-ke ucika ngisho iy'cubu zemizimba yabantu, hhayi sekuthanda ukuwelela ngale impela, sekungaphezu kwamandla. Like akusafihleki ukuthi ngampela uShobane useyisigebengu soqobo, akasesiyena lo dokotela lo owafunga ukuthi uzonakekela iy'mpilo zabantu, manje useyay'thatha iy'mpilo zabantu. Ukuthi ikusasa lakhe lizoba kanjani-ke okwamanje akakaziwa, ngoba angiboni sikhona isibhedlela esingamqasha-ke manje esibeke iy'mpilo zabantu bucayi kanje. Kuveziwe ukuthi-ke uMatron uzobe esithatha isinqumo-ke esikhulu empilweni yakhe. Ngiyasola ukuthi uzoyixosha indodana yakhe noma ayi-disown-e athi nje akasayizali straight. Kodwa-ke sizobona-ke as isonto liqala ukuthi-ke iyophetha kanjani le ndaba yabo bobabili. Kuvele kuyimanje bebese bengasazwani kahle hle. Manje-ke mase enza nje uShobane, shuthi kahle kahle uzobe eseyay'celela nje kunina ukuthi-ke amkhiphe empilweni yakhe, cause siyamazi uMatron, yebo yena uyadelela kodwa-ke ama-patience akhe aza kuqala. Kuncamela ukuthi ngisho iy'sebenzi zakhe y'ngayi elantshini ukuze y'kwazi ukuthi zisize abantu abagulayo. Kangakanani-ke mase indodana ayizalayo-ke izobeka bucayi iy'mpilo zabantu. Caca nje bha ukuthi-ke uMatron uzomane akhethe khona ukuthi ayi-disown-e, azi nje ukuthi akasenangane straight. Guys, aphela lapho-ke amanqampu nqampu anamhlanje. Ningakhohlwa-ke nawukulandela amazwibela azoqala khona nje kuleli viki esele kulona ngoMsombuluko kuze kube uLwesihlanu. Ningakhohlwa-ke noku-subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqamile, ngiphethele amanqampu kuzokwenzeka kwi-homecoming kule nyanga ka-Agasti. Kuvezwe ukuthi uShobane benoShwabi bazobe sebeyabenza-ke lobu budlelwane babo bomsebenzi omusha shap